asizile ukuzofaka i-spirit doctrine yamanye amabandla kwamanye amabandla. Amen. Ngakho-ke le doctrine yokupreserva abantu abasha emabandleni qhubekani nayo bazalwane. Amen. Ungasho ngokuzayo masisinemali enkonzo ukuthi hayi kufundiswa izinto esingayifundisa ebandleni lethu. Lana isizukulwane samanje siyapatanisa nje ngendlela isizukulwane esonakele ngayo. Ngakho-ke nanoma yini esicabanga ukuthi ingasisiza siyatshela kobonakala ukuthi usizakala kuphi. Isesibhala ke bazalwane ngicela ukuthi ngomhla ka-18 kuJulayi sinenkonzo khona la ekhaya. Yobaba, omalume, omkhulu, insizwa, abafana, sinenkonzo labazalwane. Siyacela kakhulu ngoba kunezinto kukhona into eyayishiwo kuqala ukuthi umfana akakhali. Ngesinye bathi tigers don't cry. Abafana sebeyashayeka ngaphandle abasazi bazokwenzenjani ngoba ngaphandle kuthiwa ngakhali. Siyeza ke la kukhona kwesisikhathi uthola ukuthi ingane obaba njengabengekho nje. Ingakho kunama-single parents. Mawuthi single parents ukuthi abantu besifazane banengane. Abazi ukuthi umfana mangabe sehohoza izwi lakhe selishintshile. Kwenziwa njani? Bayihluleke. Ngoba avala mbone senjengobaba, mhlawumbe ubaba waba yibhubesi. Avela abesebona ingane yakhe usiyibhubesi. Ingane ngabe isalawuleke. Sizoza ukuqoqa lokho ngomhla ka-18. Sobe sila ekhaya siyacela kakhulu ukuthi insizwa asibe khona. Ngoba lento ye-gender based violence isuka khona lapho ukuthi ingane ithi angimazi ubaba. Ibisabe ikhiphela isibongo kubo bonke abantu. Umama mayekhuluma ngobaba ukhuluma ngenhla. Manje ingane ingakho kwesikhathi sekuzwakala nenhlelo nako TV. Ithi ingane angimazi ubaba ngifuna ubaba. Athi umama ngifuna ukukhombisa ubaba wakho. Ngoba ngambona ubaba wakho uvuke isilonda. Ulimela umama, ulinyazwe ubaba. Sekulimala nengane, engamazi uyise. Manje ingane ayisazi izokwenza njani ngoba iyamfuna uyise, umama uyagweba noyise. Uthola kusisikhathi ukuthi wakuhlukumeza wakuphula inhliziyo. Ufrustratekile mhlawumbe usebandleni. Awumukelanga uJesu. Kodwa ngoba you are broken heart. Usuza la ebandleni sekuthi mangabe ubaba ufuna ukuyibona ingane yakhe awuniki nalolo thuba noma ngabe imali uyayinika yesonto kodwa ngoba wena ulimele awusakwazi ukunikeza ithuba. Sinale nkonzo ngomhla ka-18 kuJulayi ukuthi ke sizohlangana nobaba sizohlangana nensizwa nabafana ke bakhulume babhodle ukuthi kwenziwa kanjani. Sobe sila ngomhla ka-18 bazalwane. Siyacela kakhulu nibe khona bazalwane. Amen. Bangezi kodwa laba bamantombazane abanomuntu oyinsizwa ngaphakathi. Akusinsizwa nje ezinamakhwahla. Wonke umuntu nabafana banamakhwahla. Hayi umfana lo onamabele. Sobe sisebenzele yini. Ayo siyabonga kakhulu i-turn out yenu ibe inhle kakhulu futhi siyabonga nangokuzayo ningadinwa. So zama so improve obesiqala namhlanje. Sizo improve mhlawumbe sokwazi ukuthi kube khona sisithola khona besithi bahlangana kanje kube khona makuthiwa nje i-lunch break sithole lunch. Okwanamhlanje besaqala bazalwane sixolele emaphutheni ama-teething problems esibe nawo. Siyabonga ke bazalwane. Asivala amehlo bese siyakhuleka. Sicela ubaba uMgenge asikhuleke. uNkulunkulu Baba wethu yisembo sethu Jesu Kristu. Siyabonga ngakho konke uNkulunkulu wethu ongcwele esisithe kwaqashiswa abasha abayikusasa lalelizwe. Ngiyathandaza egameni likaJesu ukuba kuyilona lowo esifundisweni esibe khona asithatha sigcine asipractice asenze ukuba izwe lethu libe nabantwana abalalela abazali, abantwana abakholwa kuJesu, abantwana abenza izinto ezinhle neziphathekayo nezibonakalayo zibukeka benconywa nasemakhaya ukuthi impela nomfana wami noma ikhalimile kungaye. Ngiyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele nalapho
abafuna imisebenzi abangakayitholi ngiyabakhulekela, nalabo abaqedile ey'koleni bengakwazi ukuqhubekela phambili, abaqede umetric bengakwazi ukuya emapheshikali. Ngiyathandaza egameni likaJesu, yenza umangaliso lwakho, inkonzo yonke sesehlukana akuyilona lo uNkulunkulu wethu ongcwele ngokwendlela yakhe. Hola umsizi uvike isibozi endleleni abahamba ngey'moto, endleleni abahamba ngey'nyawo. Ngomusa nangothando senzele lona, sibonga umfundisi abenzela inkonzo abayiphumelele ikomiti uNkulunkulu wethu ongcwele lelihlela. Baba wethu omuhle, siyabonga, sinikeza udumo ntambama kwelisi igama leNkosi yethu Jesu Kristu. Wangamusa iNkosi yethu Jesu Kristu, uthando kaNkulunkulu nobudlelwano bongcwele makuphumule ezinhliziyweni zethu ngabanye ngabanye. Inkosi zikuye manje naphakade. Nihambe nenkosikazi yakhe. Ngicela befundisi bengabe